Ukuvalelwa wedwa kwe-COVID-19. Igciwane elisha le-corona elibanga i-COVID-19 linokuthelelana okusezingeni eliphezulu kakhulu. Lisabalala kalula uma abantu bethola i-COVID-19 nanoma benezimpawu ezibekile noma bengazizwa begula. Ukuvimbela ukusabalala kwe-COVID-19, abantu abatheleleke ngaleli gciwane elisha le-corona kumele bavalelwe bodwa. Lokhu kusho ukuthi utholakale upositive uma uhlolelwa igciwane elisha le-corona noma une-COVID-19. Ngesikhathi sokuvalelwa wedwa, ukuhamba kwakho kuzokhawuliswa. Kumele uhlale endaweni ehlukile, kungaba sekhaya lakho noma esikhungweni sokwelashwa esikhethekile. Lokhu kwenzelwa ukukuvimbela ukuthi ungatheleli abanye abantu. Ungazivalela wedwa ekhaya uma nje ukwazi ukulandela imithetho yokuzivalela wedwa futhi unesifo esibekile. Kumele uzivalele wedwa esikhungweni esiyisibhedlela uma ungakwazi ukuzivalela wedwa ekhaya noma uma unesifo esisezingeni eliphakathi ukuya kwelinzima. Yazi ukuthi kumele uzivalele wedwa nini kanye nakuphi uma une-COVID-19. Funda maqondana nokuzivalela wedwa ukuze ukwazi ukubhekana nezempilo yakho. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yakho zisezandleni zethu.